Asikubingelele somwele kwi-channel igama kupastor uningi siba ngokhulu kuyithoba uNkulunkulu akakulonde wherever you are avula ke amasanga impumelelo sobheka la iphupho lika Precious Precious noxolo noma noxolo Precious uthi ke baba la uphupha ke uthandazela umuntu mhlawumbe ebanjwe stroke ehanjelwa nawo umqondo. Okay, into yokuqala singayisho ukuthi uma uphupha mhlawumbe uthandazela umuntu lolu Paul ngabe libika ukuthi uNkulunkulu ukubizile ukuthi mhlawumbe ube umlamlele lo muntu lo inkingeni abhekene nayo noma inkingeni zakhe uma ukuthi umuntu omaziyo kungasho ukuthi mhlawumbe lo muntu uma senkingeni noma igula uma ungamkhulekela kungenzeka bese uyalulama noma phuma enkingeni yakhe. 2, uma uphupha uthandazela umuntu uPaul ngabiye lubika ukuthi ungumuntu onomusa nesihawu futhi ongayicabangeli yena kepha othathela noma okhathalele novikela abanye abantu abaseyinkingeni noma baseyimeni ezithile. Siphethe ngokuthi uma uphupha uthandazela omunye umuntu kungaba uphawu osuke libika ukuthi umuntu onogcobo lokuphilisa ngomkhuleko noma onesiphiwo noma obizelwe ukuthi ekhulekele abantu abaseyinkingeni besinde. Uma ungalilandela ubuyizo lolu mhlawumbe kukhona abantu abangasizakala bephile ngenxa yemkhuleko yakho namandla onawo owaphiwa ukukhulekela abantu. Sawakho uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akakubusise. Shintsha impilo yakho ngamageza ngonqa phambili. Thola ngiphiyo chamo kuyikhambi lesinto ehlanza liguculo amabhadi isichitho isinyama kanye namathunzi ngokusheshsha. Kanti ungaphinda usitholele umazibuthi oyikhambi lingashaya eceleni uma ufuna ukuthi uthandeke ugqame wedwa noma ke ufuna ukuhlala unemali zikhathi zonke. Faka i-order lakho njengamanje. Shayela umakhosi amakhulu ku-079 267 0928. Uma ukude ungakhathazeki uzolithola ngePostnet i-order lakho. Umakhosi amakhulu, the Royal Herbs.